yenzeka ngenxa yothando. Kunjalo njalo. And uthina akamagama ngandlela mazoyisikhombisa Bathethelele. Yes. Sixoxa kakhulu indaba yokuthethelela, indaba ye-forgiveness ngeke ngayithinta emavekini adlule ukuthi ibhlungu indaba ye-forgiveness ngoba kakhulu idila with your emotional side. Yes. Ngaze ngabatshela abazalwane ngithi mina uyabona into efike ibe bhlungu nge-forgiveness ukuthi iyakuphoqa ukuthi umuntu umxolele noma psychological noma emotional usayizwe pain. uJesu uma ngabe sesiphambanweni akazange alinde ukuthi amanxeba akaphole kube ngathi baba nabathethelele, but while he was still going through ama pains ezubhlungu ezimjunju ezableeda wathi baba bathethelele. So sometimes inabantu sinalo into kuyiconfuse into ye-forgiveness because we think ukuthi ukuze ngikuxolele kufanele ngiqale ngihilishe emotional azathi umnyenge kakunesikhathi uqale ngibe right awuhambe njani right. Kanti forgiveness ithi umuntu umthethelele noma usakuzwa kabuhlungu noma usezwe ukuthi emotional I'm still bleeding but still I'll forgive you because uJesu wathethelela ebuza ubuhlungu. Yes. And into forgiveness mawumxolela umuntu usukungenzeleni ifavor but usukuzenzela wena. Konjalo. Ukuphila negrudge, ukuphila negrudge enhlizweni yakho ucindezela wena because kunokuqhubeke nempilo with the peace. Awuqhubeke kahle uyabona ufana nomuntu ohambe ethola umthwalo uyabona because unalabantu onabo enhlizweni ongakwazi ubaxolela. So i-forgiveness as much as usuke utshela umuntu ukuthi ngiyaxolela but kakhulu isiza kakhulu kuwena emotionally because ihilisha wena emotionally, ihilisha wena psychologically. No yabona phela kumumbuka umuntu eseshaya kangaka mase bathethelele ukuthi ubone ukuthi uthethelela awukwenzi ngoba ukwiposition esithi hayi no singe right manje sesingathethelela. So yabo that's powerful kakhulu. Yabona ngeke ngabuka leli verse leli liyabashula abatheli verse leli yabashikisa lethi mama bheka indodana lelo verse ngibale kanjani emozweni yabona ngabe samabili umama ebheka indodana mase kungomile hayi bawuniyona nje ngangibeke excuse ngempela ngoba ayayinkinga yazi engitholile mina